Sanibonani. Ngethemba ukuthi niyaphila. Ngethemba ukuthi ni right. Okay, so kuma sithi KP. So to left. Yabo so to right. Sithi left. Left. Ngiyanibingelela. Cabanga ukuthi ngakuphi? Kono se town club what is name? Okay, so town. Ngethemba ukuthi niyaphila. Ngiyanibingelela endaweni zonke la nibukele khona. Ukuhlala nje kanje. Igama lami ngusicelo ngwakamncube. Sicelo ngilumile mfethi. Hey, cishe ngiqhamuka ukulima. Oh. Angithi manje imoto nje uyiphenduka kanje. Yabo. Ngiyanibingelela ngokukhulu ukuyithoba. Igama lami ngusicelo ngwakamncube. Sicelo kazwelonke. Usicelo wemoto kazwelonke. Usicelo wezwe. Bafethu ngithi nginibingelele nginike i-proper update ukuze ningaloku niyibuza ukuthi usicela u-right kwenzekeni. So ngithi angingene nje ngizoni update. Izolo ekseni ngisuke la eThekwini ngaya eMaritzburg. Mengifika eMaritzburg ngingena nje eMaritzburg cabanga KP ngakhuhlwa umuntu ngemoto mfethu ekseni. Mengifika eMaritzburg ngakhuhlwa ubaba omdala ngemoto washayisa imoto kodwa yangalimala kakhulu yakwebheka yabo yakwebheka kuye no wrong KP imoto yakhe bengayibambanga ibrake yabo angathi bengayibambanga ibrake noma ibisegiyeni ijumpile yabo ijumpa kanti uphendula i-steering shayisa imoto. Hayi ke sakhuluma nolo baba lo kwasho ukuthi umuntu angalawo mngaka yabo. It was yesterday washo mandeni ngenze kade ngiyokwenza imandeni and then hamba straight to KP. Mase ngibuya ngabo past 7 kanje KP ntambama liyanetha izulu. Mangiphuma nje wehlisa kancane KP. Babu right. Kamba kahle. Hayi siyaphila baba. Thank you sir. So mengiphuma ngingena ku freeway. Mengingena ku freeway liyanetha izulu bafethu. Malinethi izulu ngihamba ku fast lane ngihamba ngo 120 ku fast lane. Mengihamba ngo 120 ku fast lane mengithi ngiyabheka esibukweni kune van I think Legend 50 leya. Legend 50 yaka VW Legend 50 yaka Toyota noma VW I think Amarok ngoba imiseke Legend 50 Amarok. Kune Amarok engilandelayo. Mayingilandela le Amarok le avela angiflikela ama lights lo bhuti lo. Angiflikela ama lights kwasho ukuthi njoba linethi izulu la phambili kwi slow lane kune truck phambi kwe trucking no Fortuna. So ngizama ukupick up ukuthi ngizokwazi ukumdlulisa lo bhuti lo. Pick up ngithi ngifuna ukumdlulisa avele overtake angene komgaqo oyi ongoing. Uma ngena kwi ongoing ngimbone edlula ngewindi kanje unyanyile sho ukuthi uyitshela ukuthi ngihamba kancane ngamabomu yabo. Imoto zethu ayifanike kwi horsepower eyakhe yagijima. Uthe uma qeda ukungi-overtake avela shaya u-dead brake. Uma eshaya u-dead brake ngithi nangu umuntu ezofuna ukungilimaza bo. Ngibhreke KP kanti umgaqo uyashibilika. Kanje washaya i-dead brake naye imoto iyaphenduka yakhe. Ngibona ama-light emoto yakhe esela angixhofa ama-light yabo. Ngithi ngiyayivika ngitsho ukuthi imoto iza ngaphi. Ngithi ngiyayivika imoto kanti seyaphuma emgaqweni. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngithe imoto yami ispina iphenduka kwangekho imoto eziseduze eziza kulezi ezehlayo ezesayidini lasempangeni yabo. Ngitshela ukuthi KP ngiyabona la ku Green Corn ngithi inkosi ngicela ukuthi le moto le mawukuthi iyashaya ishaye la ku Green Corn yavela yashaya iCard Rail imoto yaphenduka ka u5 KP. Ngisizwe yibhande ithe mayiphenduka okokuqala yabo menganibonisa la nginepopana nje elincane ngishawe ukhakhayi la isibheke phansi imoto yaphenduka okokuqala yaphenduka owesibili yaphenduka ngabona isicapha siphuma KP siphenduka owesithathu saphuma sonke leli side esicapha mfethu yazi ukuthi ngibone impahla engqondweni yami ukuthi ngiyashona namhlanje ngasiyeka i-steering KP yabona ngiyayibuka yonke lento ukuthi ngafa namhlanje yaphenduka kokugcina mayiphenduka kokugcina engiyazi ukuthi kanti udriver KP udriver we truck okade ekwi ongoing yabo avele amisi truck eze kumina azongikhipha kanti imoto isiyashunqa. Imoto iyashunqa baba. Imoto agijime lo driver lo ahamba othatha ifa extinguisher
athathe fire extinguisher lo driver lo alokhuzana imoto bafowethu okay ungithathe sakhe ningadinwa ingane zakwethu ningadinwa mase yangikhipha lo driver truck athi lo driver wenzani lo bhuti ecishe kubulala yena lo bhuti ongidrivise kabi ulimele kakhulu ngoba imoto yakhe ishaye inside lakhe ulimele nje begcwele amabhodlela ebusweni shuthi iwindi liphihlikele kuyena yabo begcwele amabhodlela so bafowethu mina lo imoto kwazo lonke i-written off ngithe ngifuna ukwenza nje lo live ngoba into yokuqala mengiphuma emotweni ingqondo ivele yahamba ngathi ngizofonela abantu mina bafethu fanele ngimtsheneke anginabo abantu abaningi abasempilweni yami ngokwasekhaya akekho umuntu obengizomfonela ekhaya obezodrive azongilanda akekho manje ngiyibuzile ukuthi mengifonela osisi bami osisi bami bazostress angingabafonela osisi bami ngathi ngizofonela abantu nawe KB ngizengakhohlwa ngokufonela ka wena cabanga ngizengakhohlwa ukufonela wena manje mina okay ukhona umuntu ola eMandeni engamfonela ngafonela umuntu oseMandeni wathi uzoza ngemoto beza ngemoto ngabuka ukuthi hayi man mhlambe wayibese